KwabaseKorinte besibili isahluko se-12 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kumele ukuba ngizibonge noma kungasizi, kepha sengizakuphatha imibono nezambulo zeNkosi. Ngiyamazi umuntu ekuKristu sekuyiminyaka eyi-14 nakuba wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi. NguNkulunkulu owaziyo, onjalo wahlwithwa wayiswa kwelesithathu izulu. Yebo, ngiyamazi umuntu onjalo nakuba wayesemzimbeni nakuba wayengekho emzimbeni angazi. NguNkulunkulu owaziyo ukuthi wahlwithwa wayiswa eParadise, wezwa amazwi angakhulumekiyo okungavunyelwe ukuba umuntu awakhulume. Ngonjalo ngizakuzibonga, kepha ngami uqobo angizukuzibonga kuphela ngobuthakathaka bami, ngokuba noma bengingathanda ukuzibonga bengingezukuba yisiwula, ngokuba bengizakube ngikhuluma iqiniso. Kepha ngiyayeka, funa umuntu acabange ngami okungaphezu kwalokho angibona ngiyikho nakuzwayo kimi. Ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo, nganikwa Eva enyameni, ingelosi kaSathane, ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Ngayo-ke nganxusa iNkosi kathathu ukuba isuke kimi. Yathi kimi, umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami, ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ngakho nginamile ebuthakathakeni, nasekuphathweni kabi, nasekusweleni, nasekuzingelweni, nasekubandezekeni ngenxa kaKristu, ngokuba uma ngibuthakathaka yikhona nginamandla. Sengize ngaba yisiwula mina ningiphoqile, ngokuba mina kwakufanele ukuba nginconywe yinina, ngokuba angisilele ngalutho kubapostoli abaqhamileyo kakhulu, noma ngingento yalutho. Impela izibonakaliso zobupostoli zenziwe kini ngokukhuthazela konke, nangezibonakaliso, nangezimangaliso, nangemisebenzi yamandla, ngokuba nancishwani kunamanye amabandla, uma kungeyilokho ukuthi mina angibanga mthwalo kini na. Ngithetheleleni lelo cala. Bhekani, sekungokwesithathu ngilungele ukuza kini. Angiyi kuba mthwalo kini, ngokuba angifuni okwenu, kodwa ngifuna nina, ngokuba akubantwana abafanele ukuqongelela abazali, kodwa abazali baqongelela abatwana. Kepha ngokujabula okukhulu ngiyakunikela konke. Yebo, ngizinikele mina ngenxa yemiphefumulo yenu. Uma nginithanda kakhulu, kanti kuyilapho ngithandwa kancane na? Kepha makube ngukuthi anginisindanga mina, kodwa lokhu ngiyisihlakaniphi. Nganibamba ngobuqili, ngake nganiqilizela yini ngomunye walabo engabathumela kini na? Nganxusa uThithu, ngathuma kanye naye umzalwane. UThithu wake waniqilizela na? Asihambanga ngamoya munye na? Nangamkhondo munye na? Kade ngicabanga ukuthi siyaziphendulela kini, thina sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Kepha konke, bathandwa, kwenzelwa ukwakhiwa kwenu, ngokuba nginovalo lokuthi
ekufikeni kwami mhlawumbe ngizakunifumana ninjengalokho engikuthandayo, nami ngifunyanwe yinina nginjengalokho eningakuthandiyo. Mhlawumbe kube khona ukuphikisana nomhawu, nokuthukuthela, nemibango, nenhlebo, nokuceba, nokukhukhumala, neziyaluyalu. Funa ukuthi ekufikeni kwami futhi uNkulunkulu wami angithobise phambi kwenu. Ngililele abaningi abakade bonile, bengaphendukanga kukho ukungcola nobufebe namanyala abakwenzileyo.